Yeah, so let me take you back kuleyanto yale ndoda eyayifuna ukusqueeza i-political party kwisizinda se-ruling party. That man, i-strategy sakhe, wathi ufuna young boys abangaphansi kwa-15 years azosebenza ngabo. Uyabona? Waqala waphika ama-street kids because wefuna umuntu ongenanhliziyo, yabo. Excuse me, wefuna umuntu ongenanhliziyo, then ilanga qala khona ukutrainwa ngendaba yokudubula because bengisiphatha but bengekho kuthi. So wasithatha ke wahamba wasivalela ndawana thize ngingize ngimention because izokuveza ukuthi uba loyo. Wasitraina mfethu, wasidlisa umuthi mfethu, wasifundisa ukudla umuthi, wasifaka inhlanga, qhumisa wasiphalazisa, sayilento afuna sibiyona, savutha wasibulala nentelezi, sakulambela ukubulala. Escare mfethu. Kunamajita othola ukuthi akekho kuma gangs. Aba umphakathi sawuhlupha kakhulu. Futhi akekho kuma gangs but into esizoyenza thina sithatha ithekeni yakhe ehamba nayo bese escare. Yabo? Siyoyisebenzisa imini yonke. So sithethele ntambama siya ku. Yabo? Kunamajita ayeke isikole ajoyina lento yokudublana because of abafowabo noma lento yokureshwa kwamathekeni abo. Yes, yabo, uthothi kudujula umjita wakini sekuyakuphoqa ukuthi nawe hamba othola isibhamu uhamba odublala abafethu. Abantu abaningi bangena kanjalo kulezi zinto, yabo. Kunamajita ahamba nge-wheelchair namhlanje, yabo. Kunamajita ayinkubela, kunamajita angenayo imilenze namhlanje, kunamajita angenayo amehlo. Through lezo zinto ekanjalo. Then angithi njengoba sizofaka le part kunemizi yabantu esangena sayidla. Because sasingena indawo okuhlala stable. Because impilo yethu ikanje. Yabo. So kunendawo esayiphika lapha. Ekuthiwa iMalukazi sasihlala kuyona ke. Malukazi section yana nje. Ngahamba imizi ewu3 ngale kwaMdungu esayithatha yodaka. Sasifike sikhipha abantu bakhona. Bakhiphe ngemodlini. Manje siyalamba sibuye singene emzini yabantu siphekele sidlele khona. Yabo, silale khona sibuka ibhola. Emzini womuntu nje sihlale endawoni. Asiyosamkhipha. Yabo, siyamkhipha usobona ukuthi uhlala. Yes. Leyo nto yaholela ekuthenini amakhansela ayisukumela lento. Sadutshulwa ngempela kwaqala ukuthi asisafuneki kwakhona manje lokushini eDambuza. Yithi laba sesihlala bayakhumbula bazi iMaritzburg. La khona irank iqala. La sekuyirhino khona, la kujwayele ukuperforma khona ama-artist obahuphe. Leyo ndawo leyo yayirank leyo ndawo. Kwakuba ulayini osesigodini, kuba ulayini osicaluza kanjalo ama-section wonke. Sase sigcwala lapho singasenamhlaba ke. Yabo? Sesilaletha ethawini, sikaka noma ikephi. We were more like street kids but aneba. Yabo? Yashuba ke impilo ngoba phela lo baba wethu lo sebemshaya ikhanda phela manje. Yabo? Bambulele lo muntu osifake kule mpilo. Lo kade supply ngenhlamvu, supply ngokudla, supply ngento zokugqoka, supply ngopetrol kwaba-driver le moto esihamba ngazo. So manje sesifana nosihlama. Ayisekho lento yethu. Nasuka lapho nishonaphi ke manje? Ukwazi lokho. Sase sikatharisha itown yonke manje sesiyarufa la etown. Ukuze survive sesirufa la etown siyakhuthuza manje le town senza yonke lento. Ila waqala khona ukuthi abanye sebeyaboshwa, suboshwa nga-1. Ngathi ngizwa kunyaka wami uqala ngiboshiwe. Kwathiwa kuhlangane amakhansela, there was a policeman, a station commander places there by the time. Wayesatshwa wabiza meeting wahlanganisa these two parties wathi bafana niyabona ukuthi igazi lichitheka kangakanani eMaritzburg. Siyanicela yabo nihambe nogeza lezi zinto lezi nikhiphe lezi ilwane ninazo nithathe lezo bhamu zonke nofaka emfuleni iphele lento sesikhathele it's enough. And to my surprise amlalela manje
ayidropha yonke lento le. Yeah, ngoba I think it dapped from 96 to 99 i-duration yayo le war le yayikhona. But yahamba nemphefumulo eminingi, yamosha imiqondo yabantwana abaningi. Kangangokuthi nami ngiyazibala lapho ukuthi ngangingasazazi ukuthi kahle kahle nguNkululeko wayetheni, indlela engangikade sengiyiyona. Yabo, indlela engingasamkhathalele ngayo umuntu, ingenandaba nomuntu. Even ama-girlfriend engangiwathola ayangithanda-ke mina amantombazane. And ikhona le nto ukuthi kwakubuye kubangwe nawo amajalidi. Yabo, uthola ukuthi thina silikheyisile ijalidi. Mase sifika selishawa abanye abajidi. Yabo? Nibathole esigamekweni. Sibafika esigamekweni. Any event yayenzeka mhlambe kwakwenzeka nabathole. Maningi bra wami. Take us through that. Yeah, ibiyenzeka lento because as much as besazana thina abantu abashaya amajalidi, but bengingehli kahle mase ngifika sengifica wena esikhaleni sami, yabo. Kuyagwazwana-ke mnganami lapho. Yabo? Because njengoba size la sibudgethile, njengoba size la asibuyele emuva. Njengoba size la ngeseke la social la singakheyisanga khona. Kuyi-risk. Take us to one of that. Yabo. Shusha number 2 ise-Hilton. Ngana kaMpumuza. Kunomjida wami oyikhasta, ngimane noma usaphila encane. Oyikhasta omnyama wemumbe shangetsako. Uyena kwephethe nomzila wangala ko-Priestburg nalapho uyena umuntu wesivulela olayini ngale. Ayi futhi ungane asitshele ngenye i-double story, yabo. Athi bafutha sike sodla i-double story thize kanje. Ulayini wakhona uthi sengufundile wonke. Yabo. Ungane yayimbamba igani ncane mfethu. Aza alahlekelwe imemory. Kanti ungane ngoba ezala kuthini? Amajita angakubo kaMpumuza uthe manje uyayifaka amchitha. Yayizwa leyo ukuthi yenzeke kanjani lento ukuthi sihlangane ejalidini lezo sonke. Ungane wayifaka kumajita, amajita ayiphikisa. Yabo? Ubuye uza kuthina aseyiphikisile amajita angakubo. Manje usevule wonke ulayini lamajita. Shuthi namajita wathi yena ezangala aye eshintsha decision. Kwacha ungane uright futhi asambeni soshaya. Kanti usepike nathi la. Yena usuka usefika namajita asedambuza, sesifica namajita la ngaphakathi. Hayi mfethu ayi. Kwazwananga kanje ejalidini lomlungu. Kwaye kwimpahla. Kwaqhuma umbese endlini. Ngoba ngeke uthumise isibhambe manje yabo uzoalamisa. Yabo omakhelwane. Kwaqhuma umbese mfethu, akhona amajita awu2 uphila emakhaya, waseMpumuza wasala lapha esigamekweni. Naye ungane walimali ngoba sasemdilikela amacala yena. Yabo? Wegwazwa yilabo egwazwa yithini? Yabo uthi ungazosenza ingquza wena. Ungasifaka kanjani la usuqale khona ufaka abanye abantu. Because lamanje afika athi hey nathi ngane utshele ngale nombono. Wasingana ngithi niphikisile uqala lapho. Zakhala. Yabo. I-event enye futhi engifuna ukuthatha ngibeke kuyona yilesikhathi ngoba ungane wayehluphile lamjida. Futhi mase silishayile ijalidi, yabo. Masishaya ijalidi kunephoyisa elifishane mfethu elikhuluma isiZulu police station yasePriestburg. Okuthiwa uMadevu. Wesmart ngale ndlela lapho isa. La lizazi kahle indlela zabantu abamnyama abagqekeza amajalidi ukuthi ba-operate kanjani. Yabo. So sishayile siphethe impahla la, yabo. Fanele singene ekhumbini. I-taxi yami yosibeka esithawa siqala i-taxi. Isemini akufanele ngomthetho moshaya ijalidi kuze kuphume ilanga impahla isakwena ungakafiki futhi endlini. But kwenzeka-ke lapha. Yabo, ngokudileya kwezinto nobunzima bendle sasiyoyingenela. Hayi sifike sihlale grand eTexini. Kanti bathi uMadevu ugqoke private ula. Uye eSpani. Yabo. uMadevu wayazi ungane, wembopha njalo ungane leli khasta le. Wayemazi kahle ungane nje necala. Wasembophe kaningi. Uhlele backseat uMadevu. Sibonile singena nempahla, simboni sihlala phansi phela phambili.
khokhe emotweni yashiya imoto yami. Awusathi sifika nje la ngaselo umgaqo lo ozongena koMeyazoke yabo moqhamuka ngoSuthotha Road. Awusafika sewumagqita sibhekane lapha. Sekuvaliwe lapha. Amile amaphoyisa silindile ukuthi uMadevu ushaya ibhele afika azovala amaphoyisa lapha. Yabona ke bese uma ngabe isimo sesinjalo awupanic moya isigebengu. Yabo. Because ungane okuyindoda engangiyifatela and futhi wayewazi umsebenzi. Angizange ngilongijuluka, ngilongifuna ukubaleka, yabo. Ngamtshela ngathi ncane. Mfethu khwanja. Yabo. Khwanja ndoda sizobona senza kanjani, khwanja kodwa wena, yabo. Waphuma uncane esephakamisela izandla zakhe. Phela mina vela ngaziwa umuntu lamaphoyisa. Ngihlalele nje ngibhekele ewindini. Athatha impahla amaphoyisa avala ikhumba avula umgaqo uyahamba itekisi. Ngizama ukuvezela ukuthi indlela esasikhavana ngayo yebo lento. Ngoba uncane ngithi akahambe. I know sengoyifaka emajiteni nje bafethe azoqilile uncane. Then ngihlanganisa olayini bebail nani. Yabo lezo zinto.